Hayi ngiyabingelela ngoMangotobani. Ngisekhona sasekhona futhi. Ngiyazi ukuthi kudala ngigcinile nokuphosta nokukhuluma. Imfundiso iseza namanje. Bakwethu, into engizocela ukuthi sikhulume ngayo. Ungangeni ephehlweni ungazi ukuthi uzomisa kanjani nokuthi uzophuma kanjani. Idlozi lakho lincenge mawusephehlweni because ngoba lapha engikhona khona umuntu okufanele aphume manje akasekho umuntu ozomkhipha. Njengamathwasa sithwase khona sesibona ukuthi kungcono ukuthi sihlanganise simkhiphe. Kuba buhlungu umuntu uma engasazi ukuthi uzothinta abani kubo sebemlahlile. Ngiyacela kakhulu ukuthi noma unethongo ulithembe ithonga lakho lilinde likhulume, ungayi wena uyoyingenela khona ngoba kuzothi mase kumele ukuthi uphume awusakhona ukuphuma. Nangazi noma ngiyezwakalani. Ilokho bengithi ngifuna ukukhuluma ngakho, ngixwayise ngakho. Yebo idlozi unalo kodwa yazi ukuthi esikhathi ungena kuyokwenzakalani mawusuphuma. Ungahlala emzini yabantu ugcine ngathi usumkhovu wakhona, ugcine usuneli wakhona, ugcine usumelusi wakhona. Fanele ukuthi ungene wazi ukuthi ngizophuma kanjani, nethongo lizongilekelela kanjani. Yabo, wona amathongo akhiphana kodwa enza sure ukuthi uno plan B ngoba mawuthi wena mina ngizokwenza kanje, ithonga libo plan B, uA ube khona. Lento ibhlungu futhi ibhlungu kakhulu ngoba khona abantu abanamathonga kufanele besiza abantu. Manje inkinga kuphumeka ephehlweni akazi ukuthi uzokhishwa ubani. Bekuyilokho kubaleke kakhulu nanokuthi ke mabhodlela asekhona abafunayo uzongithinta. Bangazi ukuthi abantu ngitholakalaphi. Ngizongena ngibe live isikhulume nabafisa ukukhuluma nami abafisa imibuzo. Ngiyathokoza kakhulu. Ngiyathokoza. Ngiyathemba ukuthi nonyaka uzoniphatha kahle njengoba usuqalile. Kodwa ngiyacela ukuthi ungalingi idlozi lakho. Ungahambe ephehlweni nawe ungazi ukuthi uhambe kanjani, ungene kanjani ngoba mawusuphuma kwazi wena wedwa. Lo muntu othi thwasa akasahlangene nawe. Usefuna inkomo zakho, usefuna imali yakhe, ithonga lifuna inkomo zalo. Ube kuphela. Ngiyathokoza kakhulu Mangotobani.